Olunye usuku enye episode sanibonani endaweni zonke lapho nisibukela khona. Niyazi ukuthi mesavela nje kwi-screen sakho so ukhuluma zona lezo indaba. Khumbula ukuthi this is not just a show, it's a show whereby wena uthola ithuba lokuzohlala phansi ukhuluma indaba zakho usho ukuthi Matifana ngikhathele ukufihlwa manje, ngikhathele ukwenza into ecashile, ngifuna ivele ibe sobala noma umuntu osuke ufuna akhulume nawe then mase kuyacaca ukuthi indaba yenu iphelelaphi. Leshona-ke siyibiza ngokuthi uStar Wami, uyithola right here on a favorite channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Sonke-ke siyanyuka sibheke to 300k subscribers. Angazi noma ngixoxa zonke le ndaba sengikubingelelile ngaphinde ngazisho ukuthi ngingubani. Sanibonani, mina-ke ngingudlala Matifana, also known as the next biggest thing la eMzansi. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare le channel oyibukelayo njengamanje. Kuyasisiza-ke lokho njengoba sibheke phezulu and siyathanda ukukhula nawe, siqale nawe lento ukhona, asikhuleni sonke-ke size sifike phezulu. Mhlampe ukuthi by June sibe sifike to 500k subscribers. uNkulunkulu kaMatifana usesihawukele. Celeni kwami khona usisesinaye njengamanje esizokhuluma naye just to find out ukuthi yini embeka la, yini la afuna ukuyiveza. Mhlampe nawe ufana naye, ufuna ukuza la uzoveza uStar wakho noma uvele obala ukuthi kwenzakalani ngawe. Ilula kakhulu i-email address oyisebenzisayo umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Dadewethu, sawubona. Yebo, njani bodi? Ngiyaphila kunjani? Yebo. Awusashisi kanje mama. Esandleni. Uright kodwa? Ngiyaphila njani? Ngiyajabula ukuthi ngibe nawe namhlanje uhlelo uStar Wami and usibhalele ngethemba lokuthi mhlampe mawuza la khona into ezokwenzeka noma uzovela ngalendlela ofuna ukuthi uvele ngayo. Asiqale nje ekuqaleni, usisesinaye namhlanje, ungubani and yini ekubeka la namhlanje? Igama lami nguGabisile wakangubani. Gabisile ngubani? Yebo, ngibhalele kuhlelo lolu ngoba nifuna ukuthi ningisize. Mayelana nobaba uSibiya. Bebekade ngisebenza kuyena eClermont. Okay. Ngibe ngi-housekeeper. Okay. Okay, mhlampe nje ukungena emadevini ubusebenza kaSibiya as a housekeeper. So umjolo uStar Wami usuhlangana manje nomuntu osebenza as a housekeeper. Yebo, bhuti ngoba bese kade sesijola nobaba wakhona. Lapho ubaba uSibiya bekade sesijola nje kakhulu naye ngoba umama wakhona bekade kuumuntu obengade ngasahlali lapha ya. Befika uyasebenza kodwa usebenza abuye ngama-weekend. Umini umuntu ohleze ekhona ngaso sonke isikhathi nobaba uSibiya nezingane lezi zakhe ezithu ezamawele. Usho ukuthi ubaba uSibiya ke bhuti ngisebenze-ke khona bekade kulo muntu lo engimhloniphayo. Ngiyabahlonipha kakhulu nomama wakhona futhi ngiyamhlonipha kakhulu. Ubaba lo bekade lokho eyisondeza kumina. Nje ukuthi siyaphuma out ngoba umama akahlali khona. Ubaba kwenzeka-ke sibuye mesibuyele ekhaya yabo lokho engitshela ukuthi uyangithanda warawara umama wasekhaya uyambona ukuthi useyajola. Kahle kahle ngathi useyajola umama ubuhamba nesikhathi eside engabuyi engabe sabuyela ekhaya. Ngathi sengiyambona ukuthi umama la ekhaya useyajola secela ukuthi abe nami ngimtshela ukuthi no angizele mina izinto eziningi za la ekhaya ngizele ukuzosebenza la ekhaya okunye cha. Aloko engincenga ukuthi kwafika kolunye usuku sihambe nobaba lo ubaba uSibiya bese kade siya koyikhipha nezingane zakhona bese siyahamba bese-ke ubaba uSibiya singenelikwa ngibuza ukuthi ngabe ngiyaphuza bese ngiyamtshela yebo baba ngiyaphuza bese angibuza ukuthi ngiphuzani athenge i-12 yami athenge ne-12 yakhe sibuye size endlini nazi ingane-ke bese-ke siyayiphuzela-ke ilokhuzana i-12 yethu sayiphuza kwazi kwadlulela-ke sasisenza ngisho izinto zabantu abadala sesidakwa utshwala naye. So menenza izinto zabantu abadala nikatshelana ukuthi niyathandana noma senitshelanile? Yena bekade lokho engitshela ukuthi uyangithanda kodwa mina ngikaze ngeze ngamtshela. So basically into oyishoyo ukuthi niqala ukulala ungakamtshela ukuthi uyamthanda. Yebo. Then from then kwayima uthando lenu liqala lakheka. Yebo, lubese lakheka-ke ngendlela uthando. Hayi ngoba bekade ngimthe ngoba bekuwumuntu obemdala. So futhi angizeli kuyinto eziningi mina ngize ngomsebenzi. Kodwa ngoba kwenzekile-ke sayithola sesilala so-2 ngenxa ukuthi sasesiphuzile so-2. So sasisalala-ke. Okay, now ngifuna ukuthola ukuthi seniphuzile
nagcina ngokulala. Yebo. Seniyavuka phela ngakusasa senisober manje. So mengabe nisober emqondweni wenu mhlambe kukhona lokho kuba awkward ukuthi siyenze kanjani lena noma nobabili anikhombisa ukuzisola, you both enjoyed into ade niyenza ngayizolo. Mina kube khona ukuyisolo okuncane kodwa kubaba uyabona ukuthi yena ubekade happy yabo. Ngoba bekuyena vele umuntu kade lokho engifuna. Efuna ukuthi silokhu sisandana. So njengamanje ke uyabona ukuthi wena unaka ukuzisola yena uhappy. I-relationship ikephi ke manje la iqala khona ubonayo ukuthi okay sesiyayiphinda lento siyalala nawe and then masithola ithuba mhlambe siyaphuma siyobhuka. Take us through nje senithandana ke manje. Yebo. Bekade siphuma siye out nokuthi kumama ngana njengoba ngichazile ukuthi akuyena umuntu ohlezi vele khona ya umuntu oba khona imina izingane ngoba umuntu nje obuya ngama weekend besilalela khona lapha ekamereni lakho umama. Wow. Ya kodwa hayi ukuthi bese singasaphuzi ke bekade sesiyenza nje. Hayi ukuthi sisesiyenza ngokuthi siyaphuma bese kuyinto bese siqhubeka ke nje siloko siyenza leke singoba nami uyangipha imali nje angisavaleki imali nje yayizela uyanginika nje imali. Ukunika konke ukunika into okay asiyeke kodwa ngoba manje sikhuluma indaba eziserious la ngaze mhlambe ngikona umoya. Okay kunezingane la usho njalo kunezingane eziwu2 and also umama meyabe efika ngeweekend mefika ngeweekend ninayo leyo ndawane ukuthi kube khona ispace in between ukuthi mhlawumbe wona uzombuka ebonda nonkosikazi wakhe ushaye ngathi usebenzi nje awujoli naye noma bekuvuka nakuwena lowo mona ukuthi hey phela lo muntu nami uyangithinta. Nya bekuvuka kona ke kodwa phela bengabi nankinga ngoba phela ngiyazi ukuthi ngabafica bashadile labantu mina ngizosebenza bekuba nako lokho mase bebambana beqabuzane phambi kwami ngisuke ngangisuka lapho la bebekhona ukuthi ngiyabona sisho sebeqala lezi zinto zabo ngisuke cause nami akungiphathe kahle. Ukunqoba ngaliphi mhlambe uthi ufuna ukuthatha unkosikazi wesibili uthi ukuthembisa ukuthi uzomshiya oqala athathe wena noma wakutshela ukuthi uzobekezela nje uzoba number 2 yini le yakwenza wabona mhlawumbe uthi ikhona nento eyifuture engasibe khona phakathi kwenu nobabili noma wawuyiqomela nje ngoba naku lawo ma feelings ekhona and mhlawumbe nento eniyenzayo mhlawumbe yayimnandi. Yena wayesho ukuthi uzongithatha ngani wayesho ukuthi unkosikazi ngiyambona ngathi useyajola vile so uzobe sekuba yimina ke umuntu wakhe. So ngokubuka kwakho ke unkosikazi ngabe wejola nje weza umuntu wesifazane noma mhlambe uyabona ukuthi kwakumuntu oqina umsebenzi because ngama weekend webuyela ekhaya. Hayi wayeqina umsebenzi because ngakwazi ukuthi methe uyabuya ngazo sonke isikhathi sesiyazi nje ukuthi ngesikhathi esithile uzobe sela. Okay manje uyahamba ke emzini kaSibiya uma kuwukuthi awusekho khona njengamanje uhamba kanjani noma mhlambe nisakhona niyifihlile into yenu kwenzakalani njengamanje? Ubaba uSibiya wathi angihambe ngemakhaya ngoba sengikhulelwe. Ngabe sengiyamtshela ukuthi ngikhulelwe wabusathi angihambe ngiyohlala emakhaya ekhaya le bebengisathe khona. Uzobe seyayifaka imali neyengane futhi uzoyifaka yengeze imali ukuthi ithi xaxa ngoba sengiphinde ngakhulelwa. Bekwenza nje lokho kahle into engiletha lana ke manje ukuthi konke lokho akasakwenzi. So mawuthi ukhulelwe what do you mean ukhulelwe manje noma bowukhulelwe yaba khona ingane wa-acta ngenye indlela noma njengamanje unathi nje la nibabili esihlalweni? Yebo ngikhulelwe kuyimanje njoba ngikhuluma nje ngikhulelwe ngina 5 months. So kulo 5 months ingane indlela enza ngayo ubaba ayisa useshintshile nje njengoba wathi ngoba ngangina 2 months ngimtshela umva kwaloko wathi angihambe ngikhaya manje bese ngiyamfonela ama calls akwabami awu mali lutho kusokho mali ama calls akasawabambe nami ngimfonela efonini. Meme ngabe mhlawumbe umthumelela ama SMSs uyawaphendula kodwa noma uyawaphendula ake lutho nje kwa-answer phone ifoni akayibambi njoba ngichaza nje ukuthi nje ayikho into eyenzekalayo emva kwaloko neyodwa. Asikhulume ngaye kumama ibinjani i-relationship yakho naye as u-aunt wasekhaya naye bekuwumuntu mhlawumbe bekuhlonipha ekutreat as isisebenzi sakhe noma naye mhlawumbe ube nayo leyo ndawana abuye akuthathe kancane yonke leyo nto leyo? Bekade engiphethe kahle shemu umama uSibiya bengiphethe kahle uyangihlonipha nje ungithathisa njengengane nje yakubo njengosisi wakho omncane. Manje uza la because ufuna ukumazisa I suppose ufuna ukumazisa ukuthi indoda yakhe ikumthisile. Yebo bengifuna ukuthi ngimazise ngoba ngiyasaba ukuthi ngimtshele na face to face because ngiyamazi ukuthi umuntu onjani.
Eish, manje ngoba uthi uyamazi ukuthi umuntu onjani, uma ucabanga indlela azoyi-receive ngayo lezi ndaba lezi, uwumuntu onga-receive kanjani iy'ndaba ey'kanje ngendlela omazi ngayo? Kuzoba buhlungu futhi ngiyamazi ukuthi nje angeke afise ngisho ukungibona. Kwaye mina nje ukuphinda nje ukuthi mhlampe angibone nje angibuke ngamehlo. Ngoba bengiphethe kahle, bengangithengela, ngenzela yonke into nayo, bengithatha njengosisi wakhe nje, ngasho ukuthi njengolunga lomndeni. And you were taking care of iy'ngane while she's away. Ya ne? So u-ready kodwa ukuthi-ke ukhulume naye umama umuzwe ukuthi ufuna noma uzoyi-receive kanjani le ndaba? Yebo kodwa ngi-ready. Okay, ngizocela mhlawumbe unginikeze inamba-ke yakho umama, sizame ukubona ukuthi uyathinteka yini. Yani, mbukeli uyayizwa-ke indaba yanamhlanje. Sizoveza ustar wami original. Because it's more like umakhwapheni lo wanamhlanje. Okay, thank you. But into eyenzekile-ke la, is simple ukuthi usisi ufike as umuntu ozosebenza. Yabo? Ngifuna sihambisane mina nawe cathu. Usisi ufike as umuntu ozosebenza ekhaya. Mengabe efike as umuntu ozosebenza, indoda yasiyathi hayi no. Awungagcini ngokusebenza ikhishi, ama-lounge, ingadi, awusebenze phela uyangithola ngani. Wathi usisi say no more. Say no more, Sibiya, Sotobe. Bombiza kanjalo ngani. Yebo baba Soto. Benzana-ke izinto abenzene zona, wakhulelwa usisi. She's 5 months pregnant njengamanje, njengoba sinaye la. And into eyenzekile kulo 2 months wokuqala, uSibiya umthumela emakhaya, wathi akahamba emakhaya uzomnakekela. Umnakekelileke iqala ukuhlala emakhaya lo 2 months. But kulo 3 months njengamanje uSibiya akasayingeni. Akamblockanga, uyakwazi ukubona ilasini yakhe. Kodwa inkinga mengabe emfonela, akawabamba amafoni, memthumela ama-SMSs, akawabamba ama-SMS, akawaphendula ama-SMS. So manje mina as uMatifane, ngizomceba-ke uSibiya ukuthi mama uSibiya, the time wena uhambile uyosebenza ubuya ngama-weekend, ulokuthi no-anti ekhaya. Into eyenzekelile, uSibiya uthatha into yakhe yokuchama wayifaka ngapha, khona ingane yesithathu ezayo manje. Asibone ukuthi le ndaba lezi zizomphatha kanjani umama uSibiya. Sizama ukumfonela-ke sisi. Yo, ayi bafethu, hlezi nje kuneyigaxa kule show. Okay, cela ungifakele lama headphones lawa kuqala before siqhubeke. Khona sizoz, okay. Nakha. Ngithathe la inamba kamama uSibiya. Okay, ngibambele. Already? Ukuthi umuzwa uthi uzothini? Yebo. Hayi-ke, sibangene kabi. Hayi. Hello? Hayi, kunjani mama? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngikuzwela makujani wemama, ngazi ukuthi inkinga ikephi, kodwa ukhuluma noMatifane la kumjolo show. Ngabe ngikhuluma nomama uSibiya? Yebo uyangizwa? Ngikuzwa kahle kakhulu-ke njengamanje. Umama uSibiya ngikhuluma naye? Yebo yena. Ukhuluma noMatifane la kumjolo show wemama? Matifana. Yes, uMatifane, Dlala Matifane wavuma wathi uyodlala ey'ndabeni zabantu. Mntanami wakuphi? Ngikhona la eThekwini wemama, kodwa engifuna ukukhuluma nawe indaba ethinta wena, ubaba kwakho kanjalo nosisi ade sebenza kwakhe as a housekeeper, igama lakhe uGabsile. UGabsile. Indaba ethinta thina. Yebo mama. Awukukhuluma. Kushuthi njengoba sikufonela nje lana mama, sizokuchazela ukuthi
uke wahamba wayosebenza and then uthe uma uyosebenza angena inja yawadla amaqanda kusho njalo ya kodwa kona uthe ungekho eduze khona into eyenzakelile phakathi kwaSibiya noGabisile. Yenzeka kanjani into phakathi kwaSibiya noGabisile ngoba phela uGabisile usebenza la ekhaya. Ngokuchaza Ukuhamba kwakhe la ekhaya angikwazi ukuthi uhambe kanjani mina ngoba ngithe mangifika la wathi uSibiya uma ngibuza uGabisile wathi uSibiya uGabisile wahamba naye akamazi. Angiyizwa lento ichaza njengamanje. inamanga-ke indoda yakho cause yiyo eyaxosha uGabisile ukuthi akahambe ngoba seyimithisile. Uyayazi leyo nto baba. Awu khona Sibiya la. Nangethi uGabisile uhambe waya Ula kumjolo show uGabisile. Yo, Hey Sotobe uthini uGabisile? uthi uGabisile ummithisile wena mase wamxosha wathi in fact awumxoshanga umtshele kahle ukuthi akahambe ohlala emakhaya so that ngizofihlela umama but manje into emenza ukuthi eze kwi-public ingoba Lento nje leya ngiyazi nje leyo nto leyo mina. mhlawumbe angilokhu nje nangu uGabisile mfethu awufuna ukukhuluma naye. Awumnike ifoni yini into Nangu uGabisile. Hello Masibi. uSibiya lo yena uMasibiya lo ukhuluma ngaye. Yebo njani baba uSibi? Ngiyaphila ufunani? Yebo ngibhalela ishow lana mina mayelana nengane njengoba ungasenzi lutho nje. Ingane yabani? Ingane yakho uyazi nje. Ingane yami. Hey Sibiya mfethu weSibiya. Wentombazane. Yebo Masibi. Ingane yani angani ngahlahle wena la. Ngikhuluma ngengane yababa uSibiya. Le ayikhulelwe. Le ngikhulelwe. Awufika uzosebenza wena la ekhaya? Ebo ngafika ngomsebenzi ngiyakwazi lokho. Mama ubungahlali nje kwakho. Ingane wayithola kanjani? Wena ubungahlali kwakho. Mangahlali kwami pho wena kumele ungitshele indaba zeingane engingazazi. Ubaba uSibiya phela wathi Masibi. Wentombazane ungazongidakelwa mina. Ngiyalivalela ucingo. Hayi ungavali mama sisakhuluma nje. Siyaxoxa. Ngikhulelwe mina ngikhuluma ngengane lana. Utaki. Hawu. Bayivala ke labantu ifoni. Kanjani manje? Hey, nasibika Sadanseki ngempela ke manje ngeke usayidansela le ngoma le sothi uyidanselela nje. Manje mama wavala ifoni ngikhuluma nawe kanti mina nomithise wavala ifoni ngikhuluma nawe ma. Baba wena mawukuthi wena wamethisa lo uGabisile lo. Sibiya. Sibiya. Lalela ubani na futhi nguMatifana. akongane thina la ningalokhu futhi nisibangele isefe lona Hawu Sibiya mfethu kahle awukhumbuli lengane uyithengela izinto angithi niqala ngisho ukulala nawe awudakiwe wena. Ubani ngidakiwe mina wakangibona ngiphuza utshwala kona mina. Ngikubonaphi mfethu sesingaze senze iDNA ngento esobala. Okay Sibiya. Yanda. Nangu uGabisile mfethu awukhulume naye mhlawumbe uzomkhumbula. Baba uSibiya. Ayikho engizoyikhuluma noGabisile. Baba uSibiya. Gabisile ayikho engizoyikhuluma nawe. Kanjani zonke lezi zinto obukade ungithembise zona. Ungithembisile wathi uzogeza ngisho umuzi ekhaya. Ngizogeza umuzi ngihlanganaphi nemizi yakini. Wena sakuthatha le emakhaya. Ima baba uSibiya. Ubusho ukuthi nonkosikazi wakho uyafeba. Ubusho ukuthi uyafeba unkosikazi. Asisebenzelake wena ntombazane. Ufana leyo ngane yakho. Suka la. Baba uSibiya. Ngenze njani ingane mina ngoba phela ingane yembi. Njengokuthanda nakho. Akongane izozala. Ngazoganga la ni. Ngeke. Wemfethu senze njani ke le ngane kushuthi le ngane yenze njani yenziwe njani ingane yakho izokhula ingamazi ubaba ukhona
Tshela umkakhe iqiniso mfethu, utshela unkosikazi wakhe iqiniso. Mina nginaney'thombe Masibiya, nginey'thombe sisekamereni lakho besishutha senza konke. Kuney'thombe zila efonini yami iy'thombe. Ezakho phela lezo y'thombe lezi. Cha, ngifuna ukuyitshengisa uMasibiya ukuze abone ukuthi bekade usenzani mina nawe. Ngifuna iy'thombe zami mina. Ezami nayo ubaba uSibiya. Ngicela ukubuza. Angithi wena ngakufuna ukuthi uzongigadela iy'ngane zami la ekhaya. Endodeni yami wasuphose ubani-ke? Ngikwenzile lokho Masibiya. Ngabe ukuthi iqiniso lento oyishoyo angithi. Iqiniso mina ngiyambona njengamanje ukhulelwe wema. Why ungangilindanga? Ubaba uSibiya uthe angibuyele emakhaya uzoqhubeka nayo yonke into engenzele ngisho esendimali. Hawu, bayivala futhi. Yani. Siphinde sizame futhi ukukhuluma nabo. Baphinde ngoba phela ekhaya ngeke ngikwazi ukubuya ngilokhoza. Masibiya, Masibiya, umuntu wesifazane. Mina lapha ekhaya akusebenzi umuntu ukuthi ningangishiya nengane. Akusebenzi umuntu ekhaya ngizoyendla ngani ingane. Wawulala nalowo muntu loyo uyitshela ukuthi uzokondla kani ingane asebenzi nakuleyo ndoda yakho hleni. Uyasebenza ubaba uSibiya bengifuna ukuthi wazi nawe. Ngoba manje akasalenzi iqiniso. Into engenza ukuthi ngikhulume yonke lento ngoba iqiniso akasalenzi. Kathi nanivumelene ngani mana baba? Nanivumelene ngani? Wayethe uzokushiya athathe mina ngoba wena uhlezi ungekho. Uzongishiya? Wathi baba kusho lokho. Uthi bengasakuzwa ngisho ukuzwa. Bengasangizwa. Unamanga wena ngiyawazi amantombazana anjena baba inamanga. No, Masibiya umuntu wesifazane wena. Njani? Baba uSibiya, wena uthi uzogeza umuzi ekhaya wena useze ekhaya usenzi lutho. Ngenze njani ngengane baba uSibiya? Bona ukuthi yenzani. Mufuna uyikhiphe. No, ngeke ngisakwazi ukuyikhipha u5 months lo awusakhipheki. Yakho bengilala nawe wedwa. Wesibiya. Sibiya. Lalela phela Sibiya nonkosikazi wakhe. Awukanti njani nje umithisile manje mfethu uyaphika. Yona into yamhambi ngamxoshela yona. Ukuthi imoto la zomhlupha. Hayibo. Masibiya angiphumi mina kwakhe ebusuku. Angikaze. Sonke isikhathi sisichitha nobaba uSibiya so2. Angikaze ngaphuma. Angikaze ngaphuma. Wena umuntu nje obaba uSibiya kade ngilala naye akekho omunye umuntu. Yimi imaka uzufuna nje ukuthi uzokhiphe indaba lezo kwamasiko. Ngizokwenza njani ngoba usayenza into ekade sithembisene yona. Awazi ekhaya wena. Ngizokwenza njani? Okay Sibiya. Uthi asikwazi kini soza kini ke mfethu somthatha uGabisile size kuwena sizokhuluma nawe man to man mhlawumbe uzokhuluma into eqondile sesikubona. Angifune noma le esagwini ayida. Angifune isiqephe somatefana noGabisile. uGabisile wahamba. Azi ukuthi into ezobe ifuna. Ningalokhu nifona futhi la. Kwale number ngizoyibloka. Hawu. Hayi-ke. Ayangazi-ke mina mfethu. Shuthi Gabi sisalela umsebenzi manje ukuya kaSibiya sikuphelezele uye khona. Yebo ngicane ngiphelezele ngempela kwenziwe ngisho ama-DNA. Le ndoda lena mfethu. Iphika kwasani yazi iphika nanokuthi iyalifaka. Iphika nanokuthi iyalifaka mfethu. Lapho ngangilala naye yedwa. Ukususa emakhaya mfethu ukususela ukuzokuphika.
wakufika wakuthatha wakubeka la eThekwini wakumithisa waqeda wakuphindisa emakhaya. Kodwa-ke nonkosikazi wakho usupportive bo. Supportive ngisho indoda yenza into enje angafuni nokuzwa nje iside lethu. Akafuni ukuzwa lutho nje si-wrong. Naloko kuthiwa yimini wamithisa uGabisile. Ngimithisa ngani mina ngomlomo? Because lo muntu phela lo ngimbonile siyayixoxela nje. Siyayixoxela nje. Angikaze ngimbrashe ngisho amathanga. Hawu. Hayi bafethu angiyazi lento mina. Uyabona ukuthi why senze le show le. Sifuna kuvela abantu abanjengoSibiya. Kahle kahle sifuna ukuqeda lento yenu yokucheat. Sifuna umuntu abe nomuntu wakhe. Uma beyuba u2 bazane, yabo? Kwazi ukuthi uMatifane unobani nobani uyiking phakathi kwabo. Njengomseleki, yabo? Bazana abantu bakho. Hayi lento yokuthi uthandane nabantu abaningi mase uyabafihla, mase bethola mase beyala uyibona uyihit ke kubanga wena. Mhlawumbe kubanga wena uyifanela nami nje. Kanti phela umuntu okumele abangwe naye mhlawumbe uyabheka ukuthi ubanga umuntu onjani. Mhlawumbe nawe ukhathele ukufihlwa uneyinkinga eziningi ezahlukahlukene ezithinta umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Mabuwenze njalo, who knows? Ma-episode alandelayo ohlelo uStar wami sobe sinawe la sikhuluma nawe kuwena nami esilwa nalowo muntu okwenza isilima. Uvele obala noma akhethe ukuthi ukhetha wena noma umuntu wakho angempela. Enye into engingayi-understand futhi ukuthi phela lento yokuba sebandleni mawuthanda umuntu besebandleni kuyenzeka mfethu uthole ukuthi kuthanda umuntu wena ubekusiwe nje ukuthi mawudingeka, yabo, mawudingeka, yangithola, mawudingeka, ya. Angazi amantombazane enza njani kodwa amajita anako ukuthi hayi noma ngimdinga, uyayithole, awuyitholi, uzobe uyibambe-ke mfethu. Subscribe, ulike, share futhi i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Kabisile sokuphelezela mfethu. Ngizophatha nama-bouncer athe ukuthi xaxa sihambe siyoxoxa nayo Sibiya. Yebo bhuti ngiyabonga. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Ungakhohlwa ukwenza zonke lezi zinto esengiyibalile. Subscribe, like and share, and also sibheke to 300k subscribers. And ngiyakuthemba-ke mfowethu by June mhlawumbe sobe siwuhlanganisile 500k subscribers. Silandele ey'nkundleni zokuxhumana Umjolo. Ipheji lethu Umjolo. Bayeke bonke laba abanye abazenza thina elethu nje igama elilodwa Umjolo. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.